Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usephenduke intandokazi kubantu bezimonto umfanyana omncane oneminyaka ewu13 uSipesihle Cabashe owenza ke ezibukwayo ngokhenikha engine. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. uSipesihle Cabashe wenza ugrade 6 eCotton Lands Primary School. Kube ukuthi ke ugele izimanga ngokukhanda izimonto ezindaweni ezahlukahlukene. Njengoba kuthiwa ke ulandwa left and right abantu ke abafuna ukulungiselwa izimoto. Lo mfanyana ke osemncane wase Verulam endaweni ke yase Cotton Lands uthi ke uqhuquzelwa ke ukubona uyise evuka ondla umndeni ngemali ke ayithola ngokukhanda imoto. Uthi ke ufisa nokuyokwenza izifundo eziphathelene nokuba umakhenikha mayiqeda isikole njengoba ke wona umsebenzi awuzwa ngaphakathi. Futhi ke nezimonto bathi ke uzithola zishaye ujenga njengoba ke bathi zisuka zilinde yena umfana omncane lo uSipesihle njengoba ke nomakhenikha sebetshelana ngayo. Baba wakhe ke uthi wambona esakhula eneminyaka emithathu nje vo ezela ukuthi ke lo unentshisekelo yokukhanda imoto. Uthi ngaso sonke isikhathi mayikhanda imoto wayihlala eduze kwakhe ambuko. Waye ngokukhula ke wagcina esemthuma ipanela. Kwathi ke ngelinye ilanga wathi nje ekhenikha engine wathi ke baba ngisacela ukukusiza. Waqala lapho ke ukwenza ezibukwayo yena uSipesihle. Uthi ke ubaba wakhe umnumzane Cabashe uzizwa ethoboke kakhulu ukuthi ke ingane yakhe inetalent elimangalisayo kakhulu njengoba ke uthi ke usewaphathwa na umlenze wagula kodwa ke umntana wakhe ke ulokhu ewuqhube njalo umsebenzi emlekelela. Kanti ke nabantu ke abawuvale umlomo ngaye lo mfanyana osemncane. Lo mfana ke uPaulo wathi ke uyafisa naye kakhulu ukuqhuba lo msebenzi njengoba ke uthi kuyamjabulisa ukuthi ke uyakhona ukufaka isinkwa ekhaya esebenzisa italent elakhe. Bafethu ke mina njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizofisa ukwazi ke ukuphawula kwakho ngaye umfana omncane lo osephunduke ke isilomo kwezokhenikha. Mina ke bafethu asiyiqede khona lapha kwi comment section ngithi ke sengayideda indawo.